nawe ngithi ngikhululeke ngihlupha ndoda ngithi sharp angizithini ngithi sure angiyabona isondela kuyo ngathi mfethu ungayenzi ngisho lokho kuphela yathi eceleni yabuya ndoda awubonanga that's why ngasondela kuRigale kancane ngathi ithi ngisuke still iyalandela ndoda ileso sikhathi wabiza le angazi promote le ihotmane nentshebe so ngiyabona isondela ila ngayibheka khona ngabheka le out by shifties ngathi manje wena isikhwama lesivulu bani afuna ukushaya ngelentuzana ngethufini hayi le before le OI setheba yathi sepahaba le serious ine what's happening here idonsi isikhwama ndoda Bob tusho tarbe yawo or ke bomamba angabheka la le ethufini ngazi njani angithi la mina vela ngifuna ukuyidonsa ngifuna ukubona kwenzakalani as isikhwama sila ngithi sila ngibhekile ngila emuva ngesonto ngibhekile isikhwama le izama ukuthinta ngathi ijabulile ndoda ngiyabona man angazi wenza njani lo muntu wenza ngathi ucrepile mara like angazi you understand ngiyabona ufuna iziphi ngimbhekile so yajumpa nokuthi imbhekile le angijabula ngishifta amehlo kuphela yona iyazama ukuphazamisa ngiyabona lezi manje zibhaya la awenzi sense enyakudonsa enyahama ngase enyithi mina ngiyabheka leso sikhathi unodonsa isikhwama wathi yabona cha la angeke ngiyibheka manje ngiyatshela ukuthi ngizokushaya boy le ringa nayo le enye la le ngiyathi umntwana yami ngizokushaya fast manje ngizokushaya kanjalo ngiyangijala mina ngitshela umntwana yami ngizokushaya bacima iradio la ngizokushaya iphela ipati abantu bahambe baye emakibo yo boy ngizokushaya ngikhansela amagig amara lesibabile ndoda besibhekile uyabona isigebengu awusiqoshi isiyabona ngisibhekile ngikhuleke yazi ngifaka iCamera ngibona ngibeka iCamera la yazi ngithamseka ngiyayibheka yabona besifunda nawe skodi lapha izandla leza zemabhukwini isicelo lesesikhwama esila so yabona lesikhwama lesekugcinene angasidonsa kupla kubala khona ngithi hayi isinja mfana aziyayishaya 2 pocket weakness izolo ndoda ayizinja mfana that's why we say barafudeka sometimes better check it abagig Baqala sifuna simbize. Lo wasekasi lo hlanya. Lo sibula ka. Yashaya usibula omnyama. Awu asibula nyamkhele. Hayi ke sibula yahlanya, hayi sibula. Hayi sibula yenza kakhulu. Hayi ufana nolona. Yini yashaya. Ufana no Msemiro. Hayi angibafuni abantu abashaya nayo. Mina abantu basebashaya ukuthi izamba buhlungu. Mase kulwa yashaya. Hayi ngimi last week. Ithe joke. Ngicela ukuhamba nani igigi yabantu. Hayi ufuna ukuyenza example hayi. Futhi angibamba shayipa mewala abantu bawe bamilele. Abantu basalona. mara umzwili ugigi utheni la hey yabona Rigale inothoma lona TikTok nekithoma bona moso shapa ngompama shawuthi lebe amana umkhawuzaza bakhalile badaya akadlala bathi khona enye behamba ngile bathi beyimayihliki sha 8 fast crowd kahle andlule umkhawuzaza angidlule kahle mfana amadlule kahle manje ngathi net idonsa 5 ibekela la ishaya impama manje ngababuza bathi manje ngenzeni nalabo abamela ngifuna ukudlula ngiphumele ngaphandle ngiyakutshela ukuthi hayi notaye ima kancane notaye ngathi sibune kakhulu manje mbamaya bayitshela mfana ima kancane manje mfana hayi suthi abantu abangashaywa ndoda yini wena Junior ayitsazicocela la khambani ngiyavela namhlanje asinagig anginagig ever since nabona tomposa gore batho ba the following day ba re nyaka o krebeditse bili ka rena ai jo go lo sna di plan o palla gore e jo are kwane re le go teng mabane re nnyana oi no ever since bala ba ne re le gae a ne re le gae ba fana bala ba hapele so re tle go bona the following day ba ne re le gae ba tsamaga T5 e silver grey skotso na la metse le bona ba ra skotso driver Swaziland. Ever since Swaziland. Promoted to Mampozor, how should you little diploma, Ai,